abathatha byangu amandla inamjolozi qina akaye jela umsholozi akayi akazubosha umsholozi akazubosha amandla inamsholozi qina inangamalala qina inazuma qina amandla sondelani siyacela nonke lapha phezulu lapha ku-TV bakhala ngokuthi amamaski asiwafakile ngithe abasithengelanga ngiyadlala wafakeni singaqhathi phela ubaba ayeyeye umsholozi phila ngaphakade umsholozi phila phakade phila phakade umsholozi phila phakade amandla long live Namanada long live Zuma wethu Zuma Siyakhala manje Zishaywa zenze nagani wanobeka khitati awushithona Zishaywa zenze nagani wanobeka khitati awushithona Zishaywa zenze nagani wanobeka khitati awushithona Zishaywa zenze Ubaba lokhu sitholwe esinda khulu uzothambula komentari yehlula ufana noDaniel wabasebhayibhelini oyisemphandweni ngonyama amabhubesi amkhona
uthatha inyawo unojwayela uhlale semadilini e-DA botshoza ndoba isemgodleni siyenza fika kuqala kuHelensini usuyojula ukuze sule ngesaka mhohono nomhlatho izimbemba unephenduka athule badatsela imbovu abayigcine bayifomagxeka okethweni ikomedimana seniyesela nenkonga yakwethakala asukuma kanyamalala krikhethwa uphomoza umakhanda engasaqali athokokotota bukanqawu msitho ogoboyo ephalamende bezokhalela ithemba lenyoka amakhandakanda ebisothula i-state of the nation yathulukani mhlumende uthaneni amakhanda buklebhu mangamani uzubuye enzile indaba wafika ephalamende zacima ibani msibona othwezanya atutumela besaba amagalela ukubekwana engcwethi isiphephe shaqokani yasha siyesabonatha mtholampilo njengabakhulelwe indlela kalethi abafazi yadla amadoda imhlelo likota ephalamende uhlasothethwa njengezulu enkomazi usima imani imbuka wakhomba inzipho wathona kwagoma be-EFF bafudumeza ihlalo njengabaqhina umbhayiyane ufudumeza ihlalo umalema wafudumeza ihlalo udlozi wafudumeza ihlalo ushifambu hashi lakithi ekade kwazomele yakatela akhathela ukulindwa emazibuko wayahlaba ngemitha ehlalweni washithile izikewe wakhathela uHelensini wayahlaba ngemitha ehlalweni washitha inkosi umayimane nokhokhela abamnyama uba bayohlatshwa amanyala e-Democratic Alliance ey'nsalela ze-National Party ingophatsha senzathu gabagaba bayifana ngamaphi kubona kube nkanda abonga igolide abohamba mlomo e-Afrika sokuma ukhulume uthi usewubhanki umuntu United Nations wadlula ngo-French coin Holland ima-French umuntu omagalela ayaxoxa anjengesiglingi nani magolega bathi uvumeni ovume isadeke umuntu omagalela ayaxoxa anjengesiglingi nani magolega bathi uvumeni ovume i-G20 umuntu omagalela ayaxoxa anjengesiglingi nani magolega bathi uvumeni uphunyuka baphethe uthengazona izikhe ngoba kade wasancindela umvukuzo obalathathu unyawudonsathi kunamadeka anyengelekuza ukatela zonke ababhasonto ekhoda wagalike nobhetruti kwingoba yakho gobala ngama-ARV ingoba yenhlathi yaphakathi isimahudulu esibhalelwe ngebi umzongo webhethane neli ncamalala yenda zoma ncamalala siyabonga kakhulu kantha kwethu Hassan
Ophiel! Ophiel umuntu! Ophiel! Update this one! Hassan! Update this one! Hassan! Update this one! Hassan! Hagonya leganda! Hagonya! Hagonya leganda! Hagonya! Hagonya leganda! Hagonya! Hagonya leganda! Hagonya leganda! Amanda! Sibongakhulu kwenkanisa kwethu, sibongakhulu eNingizimu Afrika Ghana namhlaba wonke obukayo inqophamlando eyenzeka la emagcekeni akwaDunosa enkandla emahlathi amnyama kubaba umongameli oqala ongumzulu ngokohlanga edabuka kwaSulatali enkandla la kulele khona amathanda enkosi uqeshawo kaMpande ushilimithi omnyama ongabe niwazinde ongabe ngabangonyama ingakho siyabonga bafana qina msholozi qina lolu hlelo lethu macomrade alizuba lude besingazi sonke ukuthi sizalahlangana endleleni sonke besihambela ngeemoto zethu sizobona ubaba hawu kanti baningi kangaka la so ke sase sidecide ukuthi cha ngoba nikwazi ukungena ngaphakathi nonke kufanele ubaba aphuma azonibingelela amandla awethu manje lo president uzonibingelela ngoba nibaningi kakhulu ngaphakathi futhi mina nifikele la futhi nizele ngeemoto zenu asiyeleke leyo naba ngithatha uhlelo njengoba nginifica senikhona asuba zindi inkulumo la ukuze baba simnikeze isikhathi ngaphakathi ayoqhubeka nomsebenzi wakhe awubekelwe hlale abuke TV ngo6 o'clock namhlanje uzobe khuluma Ningizimu Afrika yonke izobilalela so ngo6 o'clock uhlala ku TV uhlala ku Twitter message must be sent. We need more than 20 million people belalele lenkulumo ezokhulunywa namhlanje ebusuku ngizocela ukuthi Bishop ubaba uMsholozi uyilunga lebandla iUCC ubaba uMsholozi uyimember yeANC ubaba uMsholozi uyisakhamuzi sasenkandla ubaba uMsholozi upresident wase South Africa so ke sizomhlonipha ke ngokuthi siqale ngokuthandaza ngizocela ukuthi sinike uBishop all the way from a Free State ukanye nathi uzosupport ubaba uyawuhlonipha kakhulu umthanda iFree State ikhona yebo kwaZulu Natal ikhona yebo Eastern Cape ikhona yebo iWestern Cape ikhona yebo Mpumalanga ikhona yebo iFree State ikhona yebo yo Gauteng sanitize Amen. Let us bow our head and pray. Heavenly Father, we worship you. We bow before your name.